Mandla lenkosi masiguqe sithandaze. Amen. uNkulunkulu ongishembe, uNkulunkulu nyazi lezulu, siyabonga Jehova, usigcinile Nkosi kwaze kwala. Sibonga-ke Nkosi umsana wakho Shembe, usivusile Nkosi ekulaleni, besingenawo Nkosi amandla ukuzivukela ngaphandle kwakho. Sibonga-ke Nkosi usigcinile Nkosi, wasivikela kuyona yonke Nkosi imimoya emibi, umoya kaSathane. Sicela-ke Nkosi yamakhosi ube nathi Jehova ngaleli sabatha, usilobe Nkosi encwadini yokuphila, siphe Nkosi ukukholwa, siphe Nkosi uthando ukuthanda wena. Sicela-ke Nkosi ube nathi ngezikhathi zonke, siphe Nkosi ukuphila kanye nabantwana bethu nemindeni yethu. Chokoze Nkosi izitha zethu zingasivukeli. Sicela-ke Nkosi yamakhosi ube nathi Nkosi ngezikhathi zonke, usivikelele Nkosi nasey'ndluleni Nkosi nasey'khukhuleni. Sicela Nkosi wehlise Nkosi umusa wakho Nkosi emhlabeni, ngelakhe igama Shembe. Amen. Ngiyayikhetha inkosi esibuhlungu. Bantwana benkosi, sinomfundisi lapha. Phakathi kwethu Sinomfundisi bantwana benkosi phakathi kwethu, umfundisi uSimelane eDumbe ePaul Petersburg. Amen. Amen. Mfundisi Nkosi. ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni noma Nazaretha. Bangcwele basezulwini, sibonge kade sihola ngomthandazo wesabatha. Inkosi umbusise. Ngokukholwa kwethu kulo buNazarethi uyithwala elikuhlelo lethula uyathanda ukusilandela
Ohamba angeyondlela idwala angeyondlela ethula ngiyayikhetha inkosi ebuhleni bamaNazaretha njengoba eseshilo nkosana ukuthi ngokwesimelane edumbe kodwa emzini kababa esimenyiwe ayibonge inkosi maNazaretha edumbe akafikanga ubaba mkhulu ngeenyawo isikhathi esiningi ufike ngomoya ehamba endaweni yakithi ngomoya ayibonge inkosi ayinofundela uGenesis 6 verse 8 wafika ngomoya ensizweni yakwaZulu yelusa inkomo zakubo kwaZulu wayitshela lensizwa ukuthi ucela izela iphakameni izohlaya insimbi yayingazi ukuthi insimbi yini nasephakameni yayisimtshela ukuthi ubaba mkhulu esetshela igama lami nguShembe mina isuke ephakameni eThekwini lensizwa yasixoxela abazali bawo lengane yelusa inkomo laphana ngihlala nomkhulu ikhehla lapha lengitshela lokhu nolokhu yonke lemithetho ka23 wayitshela lo Zulu wakithi fundani bafowethu Genesis 6 verse 8 kepha uNoah wazuza umusa emehlweni kaJehova lezi zindaba kaNoah Nkosi kubusisa uNoah wayengumuntu olungileyo wazuza umusa uNoah kwathiwa akakho umkhumbi kulo mkhumbi kwakungena lonke uhlobo lwesilwane yonke into ephilayo namhlanje iphuma emkhunjini kaNoah ngoba yonke into eyayikhona lesikhathi yabhubha ngamanzi kodwa uNoah wazuza umusa wathi uNkulunkulu akakho umkhumbi angene emkhunjini wathi mayisengena emkhumbini esevalile wasithatha isithiyo uNkulunkulu ngoba ebona ukuthi ihlobo zakhe zizomemeza ayivulele kwakungena yonke inhlobo yesilwane kungena igundwane kungena ikati kodwa igundwane zange lidle ikati laliyeka igundwane lidlanga into eliyithanda kangaka ngoba negundwane lazuza umusa maNazaretha masilandela unyathi zuza umusa ayibonge inkosi ngelinye ilanga abazali balensizwa bacathama bafuna ukuyobona lo muntu okhuluma nalomfana olusingo bathi bafika wathi uyasuka nje kade tshela konke ukuthi ingoma ngayigidi angakhulumisa amantombazane ngokohlangothi wasemhlabeni lensizwa yakwaZulu inomzawu wayo uKhanyi lo Khanyi wacasuka uKhanyi ushaya insizwa shana siteleka wacasuka ukuthi lo mzawu wami angaphendulwa umuntu amenze into ayithanda ufuna ukushaya wathatha ibhayisikili ezweni lakithi kwahlusheka kakhulu ngalokho lomaNazaretha buka ukuthi edumbe kuphi uhamba ngebhayisikili uzala iphakameni ezoshaya uShembe tema iphikelele entabeni zaseNkandla izalukazi ezimbili zaphupha omama babili wathi uShembe khona umuntu ozoqhamuka la nomnika umphako nimnika amanzi okugeza inyawo imnike nomphako eyela yakho mayivika lezizalukazi ixoxa le ndaba nje akuhambuke lo muntu nangoku asimmise lo muntu webhayisikili sawubona umuntu wenkosi yebo ulubangisephi hayi ngiphikelele eThekwini kade umuntu cha ngena ulale la usiyohambisa bamnika ukudla njengoba indodana yakhe umfundisi uKhanda Zagoli kuthiwa uzalukazana seyibile esinye siyagayisa siyathuluka zabanga lezizalukazi
Sathi sinyayo uzokhaya mina futhi uzothuleka ke mina. Wedlula amaNazaretha waze wafika eThekwini. Uma efika uKhanye lapho ephakameni emuva sekushona umngane kaNkosi. Wathi babamkhulu angikwazi ukukhuluma nawe wena, mtsheleni lo muntu ukuthi angikwazi ukukhuluma naye mnyama. Khuluma nomuntu omnyama useshonile unkosikazi. Hawu. Qale ukukhanya ukuthi umngame useshonile. Thathe ibhayisikili lakho waphindele emuva. Uyafika nempeleni naye indundu. Umngakho useshona. Lo muntu athe thuthele ethi uzomshaya owenzisa umzawu wakhe zonke lezi zinto. Wabona nje. Ubona lo muntu lo. Washintsha ibhantshi babamkhulu kwaba khona ilanga. Waphinda uKhanye waqubuka wezana ngoba esebona uNkulunkulu. Kodwa akakaboni kahle ngoba olukhulu ukubona lo hambo ngoNazaretha. Uma efika lithi ilanga kangene ngaphakathi. Lafike lathatha umNazaretha wabashumayela lamnika nekhubuthi babethathwa likhubuthi elimhlophe. Lathi lezi zinto uzohamba uyoshumayela. Akazi lutho lo muntu. Uzolwa la, akazi ihlabelelo, akazi iBhayibheli. Kodwa uShembe wamnika isihlabelelo, wamnika isigqoko, wamnika uNazaretha. Hamba uyoshumayela. Ushumela kanjani? Ihlabelelo lizoqala kanjani? Waphikelele ezweni lakithi. Wafika wayikhuluma lezi. Into eyayilikhulu lolu hambo yiSabatha. Futhi ayikhona inkonzo ezweni lakithi, khona amaRoma noSheshe neCatholic. Kakhula isheshi. Lithe ilanga mase sebebaningi abantu buye usekeme ngiyobabhabhadisa. Mase shumayile abantu bebaningi esebuya ilanga lakhumula iring esandla. Lathi utshela abantu baseDumbe ukuthi ngiyashada nabo nansi ke. Ayibonge Nkosi. Thina singabe sizumbelwane esisha ilanga lathi liyashada nathi. Le ncwadi engiyifundayo uthi uNoah wazuza umusa, thina sazuza umusa. Kusuka nje amadoda angakholwa ezela. Wayesethi uzobhabhadisa. Lalande la. Bezwa belungu. Khona into eyenzakalayo. Malifika ilanga liyobhabhadisa ezibeni kuthiwa igama lasokwaqubula. Kwalwa inkosi zenkomo zafakana phakathi kwaqubuka igazi. Base bethi abantu kwaqubula. Base beyasibiyela belungezela. Amajalimane namabhunizweni. Kodwa ilanga lafika lathi liyobhabhadisa. Athi abelungu ngeke. Hambe ePiet uyosayina. Ukuthi mawufile uyibulele. uNkulunkulu unandaba novela usayini. Kweza khona mayifika leziba waphuma nenduku wathi nanti ubhoko salibeka sinomusa. Le nduku sayibeka sinomusa. Le nduku ekade ipolizisha lekhaya. Yaphuma ezweni lakithi eDumbe. Sazuza umusa ayibonge Nkosi. Bhabhadisa laqeda. Mase likhombe indoda wena mgama. Ukubhabhadisa ezweni lakithi. Awuzobhabhadisa. Baqala belungu ukuthi lo muntu nizomlalisa phi lo muntu. Ngona lale la emavanisi nokuthi tilanga cha. Walala kubo laba bantu. Izweni lakithi uMatilas babe senziwa ngotshani nangemasana. Kwenziwa konke lokho. Enzele indawo yokulala. Amqhawula amadoda angakithi. Yambuka indoda yakwakunene yambuka. Yambona uNkulunkulu. Yathi wemadoda. Imqhawulela nje. Animmonto uNkulunkulu lo. Yeni nabafana landana imbuzi. Balanda imbuzi. Yakhipha intondo leyathi mina ngiyaqhawula. Ayibonge Nkosi. Qhawulila kalamala.
Bathe abelungu bayisusa bayithi mayiseqedwe lokho abelungu bayisusa le ndawo kaCangeke. Abantu abaningi sebeyahamba manje bayakulelisa. Lo Khanyi esesisuka la ilanga lamnike indango yokuthandazela ethi uyothandazela abantu uma begula. Baphula ngale ndawo ziyaphuma zonke izinto. Mayithi ayikhipha indwangu uKhanyi babaleka abantu bavuka amaduna wabaleka naye. Usekhohliwe. Uthe gijima wakhumbula ukuthi konjwa kuthiwa ngiyobaphula ngendwangu. Ngobaphula ngendwangu bawo abantu. Ayibonge Nkosi. Indawo yakithi iyazuzumusa mana zethu sakhe. Ngoba ngithi ilanga lamalanga lakhipha iring emnweni lathi luyashada nawe. Abezumhlangano abelo. Ayibezi inkonzo. Lafundwa iBhayibheli. Laba bakamGaphi ke athi wena mGaphi ngiyobhaphathizweni lakini sebesukile le. Laba bakamGaphi abakwahlabisa basuke abahamba inyanga ezintathu bezayo ePhakameni besuke ezweni lakithi. Inyanga ezintathu abantu behambe belala njengoba izulu lina belala ezintabeni behambe bephuka beza la befuna uNkulunkulu. Bathi mabefika wathila ngakho. Laba bantu bayakwazi ukulema bahambe bacelela enkosini yakwahlaba njengoba bekwahlabisa bahamba kanjalo nalaba bakwaKhanyi. Bathi abelungu alifunda iBhayibheli lafunda iBhayibheli. Lo Khanyi usele kwahlabi waphupha uKhanyelela. Wafika izwi lathi phuthuma edumbe nakhona umhlangano usedumbe. Wavuka watshela umndeni wakhe wakhupha ngolesine wayedumbe. Mayifika edumbe namba belungu. Athi amadoda nempela ukhona umhlangano. Zavula incwadi. Zavula incwadi amabhunu ebisi abantu kulalele beqhuma umama ngoba bayaqhuma umama. Kanti baqhumela nje nento engenamsebenzi. Wase kuthiwa ke ya mGaphi akukhulumeke nako ufundeke nako. Exodus 35 verse 1. Funde lokho ufunda kahle inkosana efunda. Wafunda leyo ncwadi. Ezweni khuluma ngezwe lakho. Thina sazi uzomusa noma kwakuliwa ngokuNazaretha. Khona lapho kwasontelwa khona emaweni ezintabeni. Balekelwa abelungu bengayifuni lenkonzo. Phansi kwewa kuthiwa esontweni eweni phambi kwaloya nyaka besilanda ingilosi khona. Kulelowa safike ngihambe bengikhombisa ke kwakusontwa la nantiwa. Kwafika kusonto la. Umuntu indoda ethile ayithanda itiye. Phekani itiye ke ebusuku. Pheka itiye khona ebusuku siphethe izitofu sapheka. Sangena yonke imizi silanda inglows. Namhlanje lelo thempeli likhule kakhulu. Likhule kakhulu. Ayibonge Nkosi. NgoDisemba 15 maNazaretha athi ngimukela amabandla. Ey'gabeni zonke ngangawamukela ngebushumayelini nasebuvangelini nasebufundisini. Yazi into engiyenzelwe yilabo abantu basedumbe yibo labo bantu angibazi ukuthi yini laba bayenza kimi into engeke ngiyixoxe angazi ngingaxoxa yilabo abanamafoni bayibonela emafoni. Ngaze ngibone mina umuntu ukuthi uyamukelwa athenge izinto ongakazi ukubona. Amafriji ekhaya into ongayazi nembhede yokulala hawu. Yini kuthiwa ngamaleta lezi zinto ezikhumba lezi. Funda le ncwadi ngibizo lo. Funda. uMose wabutha yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli. Le ndoda yafike yafunda le ncwadi yathi uMose wabusa sonke isizwe sakwa-Israyeli. Funda mfowethu. Wathi kubo Yila mazwi awayalile uJehova ukuba niwenze. Ilanka amazwi asho uJehova ukuba niwenze. Izinsuku eziyisithupha kusetshenzwa umsebenzi. Izinsuku eziyisithupha kuyosetshenzwa umsebenzi. Kepha ngosuku Kepha ngosuku lwesikhombisa lwesikhombisa kuyakuba kinye usuku olungcwele. usuku olungcwele. Lube yisabatha lokuphumula likaJehova. Yisabatha lokuphumula kuJehova. Bonke abasebenza umsebenzi ngalo bayakubulawa. Abasebenza uNkosi ekubusisa.
yafunda lencwadi lendoda abangcwele. Mayifunda lencwadi kuphakama indoda enye yathi hayi sekufundiwe ngoba phela amaKorinto khona abantu abachemayo lo naye siyamuzwa kodwa sebefundile. Le ndoda yayona lento yahamba emzini wakhe ifika ntambama yaphuma igazi ngamakhala kwaze kwasingalela. Awu uyabona le ndoda ifundisa ngabe ngikhulume kabi yaya kumshumayeli owayekhona leso sikhathi bathi mshumayeli napho igula yini indaba lento engiyikhulumile manje ngiphume ebhasini. Wathatha ichibi wayitshela umshumayeli kwaphuma amashulu amabili kwaba kusinda kwayibonga inkosi. Yathi le ndoda sengimdala ngeke ngisakholwa kule nkonzo. Nginikela ngengane zami ngamadoda nami nabakoti bakwami. Namanje sisonta nayo inzalo yakhe. Ayibonga inkosi. Umlungu lo wayeyona impela ebhilidini. Khona lamajeke kuthiwa intombi zakwaZulu abongazana nayo manje. Avela amkhwelele umlungu lapho emzini wakhe noMesisi. Wakhala uMesisi eyina. Wathi umlungu yini indaba wafuthi angayifuthi lutho. Waze walanda yena umshumayeli. Shumayeli lo kuthiwa umsizile lo nami ongisize ukunethiye le nto lapho awuzothandaza wahlabile ihlaba sokugcina umshumayeli zaphela intombi zakwaZulu ayibonga inkosi. Waqhubeka umlungu izwi yakhe yalikhona akangakuthanda lisona. Waphinde uNkulunkulu wamfaka amaphela. Umuzi wakhe nje wagcwala amaphela eChristian la kuphekwa khona wagcwala amaphela nasemagabetheni. Wabathi uyasifutha umlungu lutho. Waphinde wambiza umlungu Mshumayeli mhlaba ozothandaza uyathandaza le nto. Wayesethi umlungu yabona lapha emzini wakho yakhe indlu yesonto isithele ibe semva kwezindlu bangayibona abelungu. Namanje leyo ndlu asekhona amatshe lapho esilande khona ingilosi ayibonga inkosi. Sazuza umusa Manazaretha uma ulandela unyazo uzuza umusa. Uma ukade usentabeni eyingcwele eKhenani ubonile uzuza umusa. Noma ungabhaduka noma sekuzovala umhlangano la izandla asikaze sibabona abantu abangaka. Manazaretha uNkulunkulu akasize sikholwe ngempela sikholwe ngeqiniso. Ake sifunde incwadi ukuthi lesi sikhathi sinjani. Luka 22 verse 31. Njengoba silandela unyazi sizwe umusa. Fikile unyazi ezweni lakithi umuzi ngithe mina kusesimenyiwe. Wathi kufika unyazi kwafika intombazane engakhona. Yathi mfundisi nginezingane ezinhlanu zonke sezashona. Ngicela ungiphelezele ngiyobika. Siyahlupheka thina Nkosi yami. Ngoba umuntu noma umtshela ukuthi nazi imbenge umuntu akaboni ukuthi uthini mawusho njalo. Kanti thina siyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona lapha kuphela. Asihambe ntombazane. Fike ikhulume intombazane noNkulunkulu. Bese kuba nomshado ngakubo phambi kwalo nyaka ophezulu. Anawo lo nyaka ophezulu. Kanti umakhelwane kule mizi okushadwa kuwo ukhona-ke naye. Ngisingibona bese kuthiwa khona umuntu ocela ukukhuluma nawe. Ufuna ukukhuluma nami akeze lapha. Abeseza-ke lo muntu. Fike le ntombazane ihamba nengane isingane. Awu baba ngizokukhombisa le ngane. Le ngane le ngayicela onyazini yaphila kunazo sezedlula. Ngizobonga baba. Inkosi ayibonga. Yaphila ingane. Manje singasuka kanjani konyazini? Njengoba ngithi Manazaretha ukulandela unyazi sizuza umusa. Funda mfowethu 22 Luka verse 31. Inkosi yathi Simoni, Inkosi ithi Simoni, bheka uSathane bheka uSathane uyakufunisisa
ukuba anihlunge njengamabele. Uhlunge njengamabele. Kodwa ngikukhulekelile ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Lapho usuphendukile ubaqinise abazalwane bakho. Ubaqinise Inkosi ibusise. uSimoni wahamba noJesu Kristu kodwa wayengakaphenduki. Wambona uJesu ukuthi inhliziyo yakhe ayikaphenduki. Uthi-ke Simon Petro, lapho usuphendukile uqinisa abazalwane abanye. Ngoba lesi sikhathi siyasibona maNazaretha ukuthi sikhona lesikhathi sokuthi uSathane asihlunge. Sike sibe nezinto ongazazi ukuthi kwenzekani la esontweni. Usabe ngisho kuye ukuthi uzongena ithina emzini engcwele. Usekhona uSathane ngaleso sikhathi. Kodwa uthi uNkulunkulu ngukukhulekela ukuthi ukukholwa kwakho kungapheli. Ingathi nathi ukukholwa kwethu ngeze kwaphela silandele unyazi. Ayibonge Nkosi. Onyazi maNazaretha lo uNkulunkulu. Ngifika ngihlala la isawona ngibuza ukuthi angiboni ukuthi ngikubangela. Khona intuzuma lapho engangahlala khona. Ibhasi yayisuke elindelani esitobhini sokuqala bisithatha mina intuzuma . Lapha kunomfundisi osontisayo la ebhasini. Waseyinkonzweni ezinye. Kodwa ugada mina. Mangihlezi la ngaphambili uzomala ngaphambili avule inkonzo. Mangihlezi phakathi nendawo ngoba ngihlala la ngithanda khona webhasi ingena nje ingabi namuntu. Ngibe ngowesibili stop sesibili. Noma ngihlezi emuva ayemuva. Kanti abantu bayayibona le ndawo. Angibuza abantu abasebenza kwalolelo. Yini ungakuphatha inkonzo nawe ngelinye ilanga? Ngoba siyambona lo muntu ukuthi uqondene nawe ngathi nayi umuntu uthoma engalimukelwa uNkulunkulu akalusebenzi. Uyekeni nje akenimiye. Aqhubeke lo mnumzane. Ushayela ukhreno uhamba phezulu usebenza naye endlini. Athi ucela ukukhuluma naye. Uthi mina njengoba ungumfundisi angikwazi ukukhuluma nawe. Ngoba la ngihlala khona mina kuhlala kugcwele abantu. Bengibuza imibuzo kufanele siyocasha ukuze le ndaba yethu ilunge. Awusifuni indawo nomfundisi sicasha. Funa sibe sobabili ngoba la ngihlala khona uzothi ubuza into bamkhwesha abantu athi uyakhuluma bathi hey bana nathi sikhuluma. Yingakho ngifuna siyohlala sobabili. Masithi siyavula bavula kwezi imkhonto. Fundisi iphanda isukela zagcina la nangapha isuku uthi naseyinganeni zami la kumkamnje. Ngibuza ukuthi ngenze njani ngoba imbuzi sengiqedile. Hawu. Ubuza kimi. Fundisi. Asibone nakubona thina nje ngeke ngithi ngiyakubonela nje. Mhlawumbe ngithi kukhona enguzwayo. Ngabe ngihlala ngawo. Fundisi uyangibona lapha ngiphendula imibuzo enzima. Ufuna ukuthi ngimtshele. Bese ngiyambuza mfundisi. Ngicela ngitshela abantu abathathu. Ukhokho wakho washona kanjani? Nomkhulu wakho nobaba wakho mase bashona. Athi angimazi ukhokho angimazi umkhulu. Kodwa ubaba wabulawa ngabantu. Samngcwabe engasaphelele sebemcuye bamcuye. Hawu fundisi. Yiyo le moya abathi unayo. Hayi babona ubaba wakho. Awunalutho wena umoya. Manje wena udinga ukuba usuke kuShembe, uShembe azobuyisela izitho zikababa wakho. Kodwa-ke hamba ekhaya, ula emanzini into ucente ekhaya, indlela engena ekhaya ubiza amaNazaretha azothanda. Athi utshele umkakhe athi umkakhe ayikho la. Le kudeni kangaka lesifana emabhanga. La ilindelani khona imoto ezisuka ziya la ekudeni. Ngcono ngitshele lo muntu ake kuye mina kuqala ngemoto. Abuya ngitshela ngithi mina akahambe mina. Ahambe umesisi wakhe. Uyathi uyafika unkosikazi wakhe leyanikelisa inyanga yezulu. Qhamuka abantu bethwele umuntu ngengubo bebambeke phansi. Mayifika kuyibuza inyanga yezulu unani lo? Sokumana
avela sumuntu ame ngenyawo ayibonge Nkosi. Athi lo mama, hawu, uyayibona lo mama lento yenzekayo. Mayifika ntambama indoda, lo mama uhamba ngenyawo akasafuna ukugeza inhlabathi yasebuhleni. Indoda ithi yindaba wena, athi hayi hlala phansi ngotshela. Lo muntu othi asiyele udlala ngathi asiyela. Akusiye umuntu futhi loyo, uNkulunkulu loyo. Ayibonge Nkosi. Lezi zinto oyifundayo wena la ngiyibonile mina. Umuntu usukume phambi kwayo. Asahambe siye la. Nansi into efuna iqolo manazana. Ukuthula kuyigolide. Ukubekezela kuyisilo. Lo muntu ungangimbekezela ishumayela khole phezu kwami abozwa wabonwa ngabantu kodwa ngizange ngisho lutho kuye. Akuzange futhi kungiphathe kabi lokho ayekwenza. Ngoba ngangazi ukuthi akwenzayo akakwazi ukwenza. Hawu. Ithi indoda dangi lo nkosikazi. Mfethu uhamba ngenyawo ekhaya. Uthi lento engiyifunda uyibonile ngithi nayo kulungile phela. So hamba kunikele enyangeni yezulu. Uzobuyela izitho zakho. Awu, ahamba nikele. Nazareth. Yangena lensizwe edokotela lamisha uNazareth omhlophe. Ivunulo liyiphelele ngoba eyihola kahle. Yakuthenga imvunulo yonke yaphelela. Ayibonge Nkosi. Sibabekezelela abantu. Njoba ngangisebenza lapha eBayhead eMthatheni, sithatha amatekisi sugibele erenke. Anginaki mina. Kunomuntu ogada mina. Masogibela nje afika sihlele eduze kwami. Masiphuma emsebenzini ekuseni afika sihlele eduze kwami. Kanti abantu bayambona. Thela etekisini erenke bateleka abantu bathi ayihambe le tekisi. Wena small bondlela suka la eduze kwasimela. Nathi siyafuna ukuhlala eduze kwakhe suka la. Akushintshwane ukuhlala eduze kwakhe. Athi lo muntu hayi angisuke mina bathi izosuka. Thanda ungathanda. Athi udriver wetekisi webaba. Khuluma nalabo bantu ngiyasebenza manje. Ayibona imoto yami manje ayihamba. Ngenxa yakho. Awukuthi kaNkulunkulu kwenzeni mina? Yenza amagama labantu bahlala eduze kwakho ngoba sazi bafuna la kuwe. Awu. Cha, small bondlela hlala wena. Bafowethu ngena nemotweni sihambeni. Bangena abantu emotweni sami. Siyafika emsebenzini woza lapha. Yini lo yenzayo? Athi hey, kuyaliwa ezweni lakithi. Bafuna ukungibulala futhi kuthiwa yimi engiphethe ibhasi. Hawu, njengoba uhlala eduze kwami bakukudubula nami kanti athi cha bangiboni ngeke. Futhi sengibehlule. Ngithi hawu. Uyayifuna inyanga wena? Athi hawu ngiyayifuna. Ngithi okay. Asambe siyenyanga. Kodwa siyala imatha bethu lenyangeni yezwe. Masifika lapha yambuza umbuzo engawuzwanga ukuthi wawupenda wathini. Yathi asiphatha isibhamu wena. Ngizwanga ukuthi wapenda wathini. Kodwa yamnika isibusiso. Yazi yaphela impi kulewa engashayekanga ayibonge Nkosi. Ukhona ukubekezela. AmaNazaretha uma begxeka uShembe sibekezela. Ayithi amadoda angisebenza ney'nsuku zangapha mina ziyanikana lezi zinto zangapha eScots Court. Ngitshela abantu ukuthi mina ngisusimelane noma umgxoba athi solo ugxobe yena. Ngizokushaya. Hawu mara. Akushaywana la kuyasetshenzwa. Nginendoda lapha emsebenzini omsuthu alifunda iBhayibheli sokwazikho. Bayalwa abantu bahlubuke. Mayiselfunda. Ngelinye ilanga bayixoshe ishintshe kulo bathiwa ehambe ishintshe kulo. Athi ngachacha. Akakwazi ukuhamba lo muntu akadlali nje. Sizomlungisa lo muntu. Thathe sikelelwa ngaye ekhaya. Kwela abantu la efemini kuyakhiwa nezimeselane wabadodula uthi nje umuntu ofile idemon. Bathi ke ayisilento usimelane. Uma ke kubuya usimelane ekhaya
nonke uzokunehlule. Mayihlule lowo nonke uzokunehlule. Ngaze nje ngafika eshintshe kulomu kwagcwala ngathi kukhona udokotela. Ngathi bekwenza njani lapha? Bathi hey kulindwe wena. Nangu usodetsile. Uthi umuntu ofile ufufile ngathi mina awu owakubo hayi umuntu kaNkulunkulu. Yavula incwadi Luka 16 qale ku-19. Sheshisa mfowethu sheshisa. Ithi kwakukhona umuntu naye indaba wayeyisicebi wayembatha ingubo eyibomvu nokudla kwakhe wayedla isitshulu kumplandi. Kwakukhona nompofu igama lakhe liwuLazaro wayebekwa ngasesangweni ephihlikile wayefisa nje ibhuthuluka engasafuni nesipuni esigcwele. Kwenza izinja zamkhotha iy'londa waseyafa uLazaro. Iy'ngilozi mayisefile nizwe kahle uthathwa ziy'ngilozi zimuse esifubeni sika-Abrahama. Safa nesicebe emva kwalokho. Nansi indaba sembele. Iy'ngilozi mase sifile zasithatha zasisa eHadesi esogweni. Sase sithi basesogweni sase sibheka sinobuhlungu sisha. Sase sibona u-Abrahama ekude uLazaro ehlezi esifubeni sakhe. Umemeza uthi Baba Abraham uthi ngihawukele thuma uLazaro. uLazaro lokade emncintsha ukudla. Hey iNazaretha ufica isicilotho esingaka khona abantu abangadlile. Akaqinisa isihloko somunwe athontisele ulimi lapholisa ulimi. Ulimi luzokusha lolo belikhuluma kabi uncintsha uLazaro ukudla. Uthi ngiyahlupheka kuleli langabi. Uthi uAbraham uyabona mntanami khumbula ukuba ubuthola okuhle konke empilo yakhe emhlabeni. uLazaro wabekela okubi. Manje uyathokoza uhleze esifubeni sika-Abrahama. Wena manje uyahlupheka uyasha. Nanti igebe abalapho nabalapha kini bethanda sithi sicebi sisha sithi ngiyakuncenga baba ngithumele emhlabeni endlini kababa abafowethu abayisihlanu hamba nayo. Bakhona oMose emhlabeni. Mabengezwe oMose makuvuka umuntu abakumuzwa noma ngavumi ukuba bafike. Nkosi kubusise. Ngafunda lo ncwadi kwasukuma indlu yonke laba beyinkonzo bafuna ukumsa emanqendini ngathi ngacabuleka. Lapha sikhuluma ngevangeli
ukuthi isicelo isikhuluma sesifile lithi iBhayibheli sembelwa. Inyama eyembela umoya awumbelwanga. Yiwo lothi baba thuma uLazaro. Ngavula lo ncwadi kwasuma wonke umuntu kwathiwa nanga umuntu okade elindiwe waNazaretha. Nizwile lapha kuthiwa noma kungavuka umuntu kwabafile umuntu uma enenhliziyo elikhulu angeke ezwe. Abazondika abantu manje bashumayeza bengakhoza. Nibambe le ncwadi ayibonge Nkosi. Ngangihlupheka kule afeni. Ngangihlupheka kule FM ngeNazaretha ngedwa kodwa inyanga yezulu lenkathi ingasaphumi isihlahla kwakuphuma amakhumbi amathathu egcwele noma u4 eya ebuhleni. Ifemu yahlangana yagcwala amaNazaretha. Yagcwala insizwa. Ngoba insizwa zehlukene. Khona eyishayayo nakhona la esontweni. Ezazithi hayi ngisilusimelane mina. Melana kathi ukuthela. Noma ungagxeka ushembe ukubuyisa kahle akulungisi. Sasa umuntu mayekathi egxeka ushembe uzongena maNazaretha. Khona indoda eyinkulu lesisi singaka emsebenzini. Ngisho ngapha ama-pumpkin kungaka nje. Ingangishile ndoda le. Ingishaya ngekhanda, ingishaya ngehlombe. Ingishaya nangathi izinqelezi. Ngicake ukuthi manje izwi sekufanele ngiqineke manje. Ngoba phela uzongidubuza lo muntu. Ngelinye ilanga ngathi ngisula umshini ororo ensimbi. Yangishaya ngekhanda yangithela kulo mshini. Yashuleka inhliziyo yami. Ngathi mina hey wena ukwazi ukushaya uyedelela futhi wena. Ngihambe yashamba eTorres Center. Teyibuya yathi hey wena. Hey wena. Ngicabanga ukuthi ngoba ngishayisa kuwa angisilima mina. Awazi ukuthi uma ukhulu uyishayisa kumuntu osonta kwaShembe uyasinda. Awungathi mina umfundisi. Baba Nkosi yami. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa baba. Eyihambe lendoda leyo. Ngabona ukuthi uxolo alwenele. Aya kuya umfundisi weNkosi. Ngiyaxolisa baba ngithathe emawa. Yathi ho. Cabanga ukuthi uShembe lo ngowena. Ngokuthi sonke uShembe. Ngamza manje umuntu ngisho indaba kaShembe. Mina ngithi wenzani lo muntu? Ngoba sengaphela nguwe. Kanti uthi angezwa nje ukuthi kubuhlungu ihlomba ishayisekile. Ubuhlungu ngapha eqola izinqa angishaye ngama-pumpkin. Hawu bakithi. Siyibhasofa indaba kaShembe ingane zami. Le ndaba kaNoah ilikhulu kakhulu. Ukuthi uNoah wazuza umusa. Ngozongibone lapha ndoda ngibona ngathi inenge inkanyezi. Akashawute. Siyabonga maNazaretha. Konje igama lethempeli kwabani? Igama lethempeli. Nakhuluma. Ohlahla indlela. Usho njalo uMathenjwa wathi angizela ehlabini. Ayibonge Nkosi. Angimazi-ke. Sihlale naye lapha for manje ngesikhathi COVID isikade ubani. Njoba ngimukela amabandla ngenze iphutha angamnena. Na uzoyemukela ngazi noma uzokhona ehlahla indlela yakhe. Uza la? Hawu. Kanti uthi angizobona ezimanazana. Uzile. Manganikhombisa lokho yini lokho ama-social network. Into enziwa ngabantu kimi. Inzima kabi. Inzima kabi. Uwamukelana ukufundisa. Hawu ningcono. Mina ngangemukela ukushumayela. Uvangela ukufundisa ngelanga elilodwa. Kodwa into eyenziwa ngabantu kimi angiyazi. Uthini mkhokheli? Awukuncane. Amanzi amancane qondana nento yodwa nje. Isipho nje sisodwa. Akuthi nibanenge. Into abayenza kimi abantu. Ngingamthengela ngisho imoto. Hey.
amafriji ayimathathu ukuthi ngizoyithatha kule nyama ngizoyifaka ezinda. Ngiyabonga bangcwele, inkosi ayibuseni ekuzwini. Ihlabelo yoSephi 129. Inkosi ayibuse ukuguga kwebandla. Inkosi ayibuse ukuguga kwebandla. Ongangelebasisi awena sita sami Roma ujiuba angisuki Roma lingekese Intizweni Ithemba Sibobona Yes, I